Unenhlanhla wena, haleluya. Umusa ongaka ngoba wenele bonke, haleluya. Nawe kwanele ekuseni, haleluya. Wenele bonke umusa kaNkulunkulu ayideli indodana yakhe ukuthi ize emhlabeni, haleluya. Ifele mina nawe, haleluya. Siphunyule ey'ntweni zoJezebeli, siphunyule ey'ntweni zikaBhali, siphunyule kowonke amanyala asezweni, haleluya. Ekuseni size ngenjabulo, ekuseni size nentokozo, intokozo ephelele yokuthokozisa umphefumulo womuntu. Nathi sasinjengawe, sasingakubona kuhle nokubi, kodwa uNkulunkulu ngelinye ilanga wasenzela umusa ngendodana yakhe uJesu. Ekuseni sizokubusa, ekuseni sizokumema ukuthi lahle konke uze kuJesu. Lahle injabulo yalelizwe ngoba yalelizwe iyadlula. Shiya injabulo yalomhlaba ngoba ingeyesikhashana. Maduze inkosi iyabuya, maduze uJesu uyabuya. Uyahlanza uhlanza abangabakhe. Kungakho sizokumema ekuseni ukuthi nawe woza uyamenywa. Isikhathi asisekho mntakababa. Ubungabe ubheka amadimoni amahlubula abantu, ubungabe ubheka amadimoni enza noma yini emuntwini ukuthi kube ihlazo phambi kwaNkulunkulu, kodwa nayo indodana yomuntu eyafa ingenacala, indodana kaNkulunkulu ethi nina nonke enikhatheleyo wozani kimi mina ngizoniphumuza. Woza nawe, woza, shiya imithwalo yakho, woza kuJesu. Sizokumema namuhla, sithi isikhathi asisekho, siphelile. Leyo njabulo ocabanga ukuthi injabulo iyaphela, ayikho. Kungakho ungalali nasebusuku, kungakho uthokozisa abashibhini, kungakho udlala nemshana, kungakho uphila ko-playbet, uze ukhohlwe ngisho imali yerenti. Ngani? Ngoba ufuna injabulo, injabulo yesikhashana. Ikhadi lakho ngikhuluma nje asihlali kuwe, ikhadi limashonisa. Ngani? Ngoba ufuna injabulo eyaleliswa yikho injabulo. Kodwa weza kuJesu akuphi injabulo epheleleyo, weza kuJesu akuphi intokozo epheleleyo. Uyabuya masishane, uyahlanza abangabakhe, nawe bangakuhlanza. Okunye ukugqoka ungasakuthandi, ngani? Ngoba ufuna ukuthi bakubuke. Nangu Amneni, haleluya.